number. I was lightning before the thunder. Thunder, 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 thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder. Thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy. You're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping. Because what's next? Yo. Yho, ngase ngithandazela ukuthi masabathile bamsize kulo mshwarensi. Amen. Athi ngamsiza eze. Yo. Yabo nje kodwa ngeke. Hawu, ngokungakhokhi nje 2 months seba njalo. Ngathi yo, uNkulunkulu ngathi usengasiza. Hawu mina, eish. Eyi kanjani, akuhambanga kahle umshwalense. Hhayi, akuhambanga kahle. Sithethile. Kanti inyanga embili ingakhokhanga. Kuthiwa ulapsile umshwalense wengane. Bengivele ngibona noma ukuthi ngeke izihambe kahle le nto lena. Bengivele ngibona. Ubona ukuthini? Ubona ukuthini? Aningisizi ngalutho, ayikho into eningisiza ngakho. Ubona ukuthini? Uzongitshela amagama nje ngisebuhlungu, buva subona ini? Hawu, waze ngiphatha buhlungu le ngane. Hawu, hawu, hawu. Wengane yami wangisa njani manje ngithi ngishadele ingane yami ngokuba yini engenzela, ningisiza ngani kumanje, ningisiza ngani? Uyini ayibonayo? Yini ayibonayo? Hawu, waze ngiphatha buhlungu le ngane. Sibuhlungu. Samazi. Oh. Limi. Hawu, ngathi ngicabanga. Hawu, sisekusa. Elidla mina lelo plate lelo. Yabo, ngidlela eplate right kanjani. Bona nami. Yazi ngilambile manje, uphekeni la? Hawu, ma ngisazoqala amabhola. Iyo, ngilambe kangaka. Manje awusho mezi bazokudla udla wami. Hawu, awusabathembi ngaleyo ndlela. Ah, bazokudla ngeke phela, futhi ngiyazazi lezi zami ziyahwayela, ngilambile already. Hayi. Uyaphi? Uyaphi mfethu? Khuluma phela. Yobhengani mjidi. Awuyi lapho. Awu, kanjani manje? Awuyi lapho. Manje ulinde ukuthi mina ngihlale la ngisataza umlomo, ingane lapha ibikhala. Mina sezoplana mfethu, siye sihamba. Asho ngani ukuthi ingane lalidle mfethu? Ayi futhi Mane, mane, ngiyeke mina. Mfethu lana mfethu. Mfethu, ngiyazi kunzima mfethu. Kodwa njengoba kumele sibe noplani. Baba, thina silele lapha safudumela, siyazi ingane lana, siyazi ukuthi ingane lalidle lapha. Ngiyakwazi lokho mfethu. Manje manje ufubelani? Manje uthi ngithini mina? Awukwazi ukuya wedwa mfethu. Awukwazi ukuya wedwa. Hey baba, hey baba, nawe wenzani manje usabele manje inkinga mfethu. Kodwa mfethu kumele sibe noplani. Sazi ukuthi siya kanjani lapho. Mama, usuya wedwa usulimala, sonze njani thina? Musukuyazi into eyenzayo mfethu. Njengoba sihlala phaya njengamadoda sikhulumisaneni ngalento. Khangula. Ngicela mfethu. Boy ngiyakuzwa boy uyakhuluma. Ngiyakuzwa boy uyangitshela. Angizwa boy uyangibonisa but leda ngishaya indiva lento ngiyahamba mina. Ngiyacela ungayenzi into oyenzayo. Kwenziwe njani manje? Uyaxabana na? Hayi boy, yini? Kwenze njani manje? Boy ngifuna ukubhekana, ngithetheleni ngami ngiyobhekana Hayi kahle. kahle baba wazi wena ukuthi manje sesewenza izinto ngale. Ayi ayi sithatha. Ayi Hayi yini kanti awuhlale phansi behlala phansi yini kanti? Yini kanti sesenza kanje vele manje? Bachithi, bachithi ingane leli ingadlili lapha ekhona. Thina safudumala lapha engubeni ingane yakho lapha ekhona. Sithatha ukuvimba lapha. Manje bazokwenza kanje ayikho into ezolunga. Ingane bazovele beyibulale ngokuya ngobuso lapha. Bazoyinquma ikhanda ingane. Kanti yini ungafuni sihlale phansi sihlale phezu kweplan. Hayi yabona mezi asisebenzi kanje thina uyazi nje. Hayi boy kodwa lapha. Hayi machidi machidi. Ilula le nto leyo ukuthi thina njengamanje kumele sibe nendlela yokuthi soya kanjani lapha. Umntwana usayikhiphile inamba nami. Yithi sesisele siye khona. Wena uma uzoya ngobuso lapho Mezi. Mezi. Bachithi ngiyekile. Manje nje ngoba usufuna ukuphuma ngodlila uya lapha ngobuso uzofika uya lapha usenzele ezinye izinto. Bachithi ngiyangixela. Ngiyekile. Awukwazi ukuya wedwa. Bakhulume naye lo mina azo uma yenza nje ngizongiyanyisa futhi asenzi kanje uyazi nje manje. Manje uma ngabe wena wenza kanje ufuna ukuthi manje sithi ayijabule. Mase beyinquma yona ingane. Umsindo wani ngizwa ngingale ekhishini manje come on. Hayi baba, hayi baba, awenziwa kanje. Awenziwa kanje manje. Njengamanje majita isizwe semajita njengamanje sihlale phezu kwe Isikhathi kulate. Late majita njengamanje ngoba umntwana esekhiphile inamba sekulele kithi ukuthi-ke mase kumele sihambe lapha sibuya kanjani yabo. Ya, njengamanje Mace awehlisa umoya boy. Sobuya nayo mfethu princess. Hayi, ukuzama ukugcina lokho. Asayibambi nanefoni. Hayi. Hayi, hawu. Hawu, sekuwanile. Kwenzeka njani ke lokhu? Wanile. Hayi, ake sibone. Hey. Hey. Wanethezeka wemfana wami. Ngabe kuyini yini lapha? Ngaze ngathwala idombolo webantu elihlaza. Ngiyaphila gogo ninjani? Ngiyaphila. Ukuthi mhlambe angikuzwanga kahle. Umuntu wahlala ngempela wanethezeka. Ngathi mina sengikhathele yowe manje. Kanti ekhaya kini uxoshwe yini? Ake ngingakutshela athi ubuza uBravi ukuthi ngifunani la. Hayi, hayi nawe gogo angiphathiswa umuntu oqashile la ekhaya, angiqashile mina la ekhaya. Noma yini engiyifunayo. Ufana awusiwe noqashileke. Uyisiwengu nje. Ngicela nje mina ungihambele ngempela manje umzimba. Ngathi sengicikeke ngempela-ke manje. Ngeke uze ukubone. Sengihluleke ukubekezela. Ngeke uze ukubone. Bekezelela wena. Hawu, unganya. Unganya makhosi ngeke ngize ngihambe. Ngikusathanda wena ngeke. Awu, ngeke ngeke ngeke. Awu. Ungithola nje ngiyibukela ibhola wena uzongitshela lamasipho ongitshela wona. Hayi. Hayi kahleni nje mina. Ngathi siqashile la ekhaya. Ngiqashile. Nawe mina emzini wami angithi ukuhlupheka nje hlezi emzini wami. Ingane nje engayazi ukuthi eyakwabani. Awu kahle ngane. Uzongihambela ngempela. Sungicasula nje mina ungiphathisa i-stress emzini wami. Hayi ngeke. Ngeke. Ngizophola ngelinye ilanga. Sobe kuyimi oshaya umthetho sobe sibone phela. Sodlala omadriza. Hey. Yazi. Uthini ufuna mfethu? Mfethu mina uplan anginawo njengamanje. Manje mina uplan ngingasho ukuthi anginawo njengamanje. Anginawo. Uplan Anginawo nini? Ayidekele bangiyeke. Ayikashiyeke phansi yini manje? Mezi yini manje? Hayi, usinqoba ndoda. Anginawo plan manje. Manje. Manje nje ukuthi ngihlale phansi mina nginathazeke. Manje mazokwenza kanje ucabanga thini izolunga. Kumele sibe neplan njengamanje uplan mina majida ngingaqhamuka nawo. Hlalani phansi sibone ukuthi senza kanjani. Angiyathemba Hlala ukuthi phansi, hlala phansi. Mina uplan anginawo kodwa-ke majida njengamanje mhlawumbe uqhawe ngafika neyo plan ephusile njengamanje mina bafethu umqondo wami umile majida. Le njalo engibasele kakhulu. Lo. Sabule buthakabuthaka madoda. Thina into ekumele siyenze ukuthi sithole ukuthi ubani umuntu osondelene naye. Ubani umuntu osondelene naye? Siyathaza uthe uzofaka uplan khuluma siyathaza sethu mfowethu. Yabo njengamanje majida kwamina ngikhona ihlezi ngale ndlela yokuthi manje nje angazi singenza kodwa bafowethu ngoba bese sitholile ukuthi lo muntu lowo uyikhiphile indawo ukuthi somtholaphi. Bafowethu thina njengamanje thina sivele siye lapho umdubula umncane angazi majida njengamanje mina angazi. Akuchitha nawo plan mina anginawo njengamanje. Ngoba thi sofathela ukuthi usabela mina ngoplan. Ah, sothatha right. Ah, usathatha thatha right manje. Mina ngizomqonda futhi ngiphethe isibhamu, mina ngizophatha isibhamu. Ngithami mina ngingena ngeke ngene emnyango. Mina ngidlulela ngama-back stage. So, ase satha ngiqhumisa ikhanda. Yabona usube kanjalo mina isikokosile siyagcwala phakathi sekukunye ngoba sesitshelile sesikokosile lapho kulula ukungena siyayazi yonke la ndawo. La indawo yethu la majida Indawo yethu. siyaqabula. Hawu lapho la ndawo futhi siya in out. Yabona lapha ngibana mina la gate. Kodwa nje uthi sina iPalestine. Ngenkathi futhi uyana kade. Kumele sithole isibhamu sesisebenzisayo. Ki-right kodwa mfethu thina uyazi ukuthi lapha ayikho into esingayazi in and out yabo ngoba ekhiphele ya location. Kwayizilo ntwana. Yeah, uqinisile Santazi. Yabona-ke njengamanje wensizwa. Funa uma sifika lapho senze lutho mina ngingahamba futhi ngifike. Yeah. Le ndawo usayazi mina, akekho umuntu owangathi akayazi. Amashisa njengamanje Santazi. Angiboni manje ngokuthi kumele sikhulume kakhulu boy. Sini lapha. Makasho. Makafe. Akafe. Babe, sekumele sishintshe yonke iplan. Sebayazi iplan yethu. Dudu ntombi dudu, dudu dali dudu. Awusenze wangiqoma kulothando madala ngiretire. Dudu ntombi dudu. Umadumane vele mfethu. Angimazi uMadumane mfethu. Yabona umjita lo. Zulu la uyabazi. Umfana kamama nje. Ngakuficisha indlu wabheka lapho. Uyambaka wena. Hawu ngiyakutshela la itoilet. Mr. wena akisekho wena na. La itoilet nje. Hayi akisekho wena. Ngiyakujuluka wena. Abhekisi ey kwaze walibala boy. Ah naku ubamfoqo. Ngiyaxolisa baba. Uhamba ngey'nduku nje awutati. Hayi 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 hayi. Yo. Yini le ufuna ungichazela? Ngihlale kahle ngizolalela. Mfethu. Angifuni bedede ikuphathe kabi. Yabo. Yini manje lezongiphatha kabi? Nawe usuqala nje manje uyakujusa nyana. Khuluma. Awu. Eish, but mfethu. Kungenzeka ngingaqhamuki mfethu so namhlanje mfethu kungenzeka ngingaqhamuki. Hayi baba ungangitsheli ukuthi lokho baba. Mina ngisanda leli driza leli ndandiyalazi likhuluma kakhulu yini. Hawu kahle ndandiyazi futhi kwade kanti lokhu niphuma ningena niphuma ningena. Hayi kahle ndoda hayi awungitsheli lokho baba. Hayi Cela mfowethu eish. Ngokuthi mfethu eish. Ungathi ngikhululeke uthe kungayenzeka ungabuyi ungabuyi hayi hayi baba. Hayi Eish mfethu njengoba ngichaza kunjengoba ngichaza mfethu. Kungenzeka mfethu ngingabuyi namhlanje. Ngilimele kumele ningilaphe. Kumele ngiphuze amaphilisi naniyazi. Lokho Ngiyakwazi lokho mfethu. Manje usho la ukuthi ngeke kuyenzeka ungabuyi. Mfethu nakhona ukuthi ngenze uyaphi. Ongichazele uyaphi. Wathula manje. Hayi lutho mfethu yazi. Lutho. Ngicabanga mfethu la mfethu ukuthi yabona Uyabona Angiyemi yena mfethu yabona. Kuphi? Uma uthi lena la yini nje? Idladleni. Hayi. Wenzani manje edladleni ndoda? Hawu mfethu ukuthi bese ngibakhumbule kakhulu mfethu. Ngiyakuzwa mfethu. Ah mfethu, angiphathe kahle uMadrid yabo. Hey, hey ungiyeke, ungiyeke. Mngani wami uphile. Ngicela umbona ngale dining room. Sibiza umngane. Sheshe. Mzami, nakho engicela ukunazisa khona. Njengamanje kushintshile iy'nhlelo zokungcwaba uSabathile la ekhaya. Engikwazi ukungcwabela uSabathile la ekhaya ngoba akahlawuliwe phela ngane zami manje funeke Ngeke, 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 ngeke. Hayi, ngeke. Sabathile uzongcwabela la. Angizutshela Ngeke, wewe, ngeke, angizutshela ngeke. wewe ngane yami. Nami ngiphethe abantu abadala, angiyiphethe. La manxeba ngisawona njengamanje, angiyiphethe, uyingane wena. Angizukutshela yini? Sabathile umngani wami phela. Kusho ukuthi umngane wakho uSabathile. Sikhuluma ngomngcwabo wengane, uyangizwa ukuthi asithini? Sikhuluma Sabathile ngomngcwabo. uzongcwabela lana. Lutho ngane yami, ngoba lena angizukucela, yazi ukuthini manje? Angiceli. Ngiyahamba manje. Angena phandle ngane. Hawu ngicela ikhaya la ekhaya, ngiphathe kahle sengibuye emngcwabeni mntana. Ngicela ngane. Ngicela ikhishwe umoya. Umngani wami. futhi la? Hawu, ukuthi yazi bengibheka i-toilet. Ubheka i-toilet ngifike ngapha mama e-dining room kuyi-TV hamba ngalo funani mama ngapha. Hayi, ngifuna i-toilet yabona nje. Eish mama uzokuchazela wazowazo. Hawu. Yazi usiza. Ngicela kusiza. Mina manje ngiyasukuma ngiyahamba manje. Ngiyakusabathile. Sabathile. Mama. Kodwa Nkosi mntanami, waze wangishiya nje usizini, wangishiya ney'nkinga, wangishiya ney'ngane ezingihlukumezayo engingazazi nokuzazi. Wangishiya nje impela, abantu abakho ukuthi ngizobandla ngani kodwa mina ungazi ukuthi sengiphelelwe amandla, angisasebenzi. Nkosi yami, wangilaya kufa. Wangilaya. Wangithathela umntanami wekufa, ngabe wangizwana. Yho, kunzima phandle. Kunzima Nkosi yami. Sanchez. Hawu. Hey Machita. Hayibo, Machita. Khuluma sisi. Bo uma sanitizer. Sanitizer. Yini Machita? Hayi yini manje? Suhleli manje, kumele sihambe yini manje? Hawu. Lapha vele ngisafuna ethi icathulo phela nami lapha ngizoba ngena ngijita njengamanje vele. Simele sihambe manje. Isikhathi sihamba manje. Late manje. Uqwebe nempinteni ngisho. Bangifuna ukuthi ngisibudle nto le. Eh yakho bani. Hola. Lentsho usabela. Sure. Usushintshe kanjani manje umzila? Ngithi location sishintshile ndoda. Useshintshe umzila manje into lokulona. Ayi Ngibambezeli nakwazi kumele nikwenze. Usukile location nesikhathi ukuthi kuphi nini. Ngangenzi ngezinto wrong nina shit. Khuluma mfethu kanti yini uthi kuphi? Sabelo Machita. Ukuthathela why manje ethi kumele ashintshe indawo? Why uthi kumele ashintshe indawo? Cabangani ukuthi kumele sohlale lapha. Khuluma mfethu mezi. Hlala phe kwepoint baba. Ufuna sohlanganela. Empelanda. Yini vele simenze ukuthi azashintshe umqondo Machita mangicabanga. Ukuze ushintshe umqondo madoda. Wazi ngani manje thina la ndawo siyayazi. Sure, yazi wazi ngani baba. Wazi ngani ukuthi indawo leya siyayazi. Sekhona engimsolayo. Man. Akhona. Udakiwe. Dayi wakho na wenzeni manje? Mazohlanya. Asikho sokulwa njengamanje. Manje yonke into eyenzakalayo la nizofakwa khona. Ayikahleni namashika nini. Okay good. Akhona kodwa. Mezi. Cela ukuthi mfethu usikhulume ngento ehambayo manje. Mazolokhu ufaka i-girlfriend yami la mfethu leyo nto leyo usixabanisa ugcina singayanga nani. Manje anikahle manje yazi. Anikahle. Ukulilo manje. Machita. Kungani sixazulule usenze njani ngalo muntu? Manje utheni efonini mayikhuluma nawe usabelo baba? Hlala phe kwepoint. Usabelo mfethu uthi sevele kuba khona ushintsho ukuthi thina sitshela ukuthi sazi kakhulu leyo magama kasho. Oh, kusho ukuthi kahle kahle ukukhuluma kwakhe mfethu usekuveza ngokusobala ukuthi thina siyazi yonke ipeni yethu vele. Angazi ngithi uyabona lento ngisho engangithi Kodwa akukwazi ukuba i-girlfriend yami. akhona. Wena Maze, why uhlezi ufaka i-girlfriend yakho? Sanitizer anikahle. Yazini, yazini la mfethu uzonginyanyisa. Ngeke ngeke sikhulume. Azonginyanyisa man, hayi sick man. Mfethu uthini? Why? Bayitshela ukuthi basile. Kanti nathi sisile. So manje meze uplan uthini? Yeah. Yabo. Kill them all. Kill them all baby. No, mina ngizama. Thando, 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 Thando. No, right? Sile. Angizilungishiya ngeke. Muphi uqhawe? Ekuseni akuthula mani muphi uqhawe ni? Eh, putsek wena, bamba izandla. Shit. Fire score, eh, fire score. Shit. Uthe muphi uqhawe? Muphi uqhawe nina zinja manje? Se. Qhawe ahlangene nalezi zinto lezi akekho ngoba nje ubona ukuthi akekho. Fusek. Athi ufuseke ungazongidakelwa wena. Ayithi uqhawe nhlezi number 9 usale ungidakelwa nina zinja. Usongihlaphaza ubuchopho lenja le mina. Shit. Hey, fusekani lelani phayi lezinja manje. Hey ngithi phayi manje. Fusek. Ngiyeza sisi. Uleke ubhuti usekhona dala. Ah, uyadlala usho amagama. Gcina uphinde umnuko. Uyaqala uyagcina umbona. Uzomqobisa kwenja. Qede ngimlahle. Vele uyiyona inja. Ugodoyi. Yes! Lenja edla ufishi man. Shit. Hey ngasibuka uhlile wena ususidakela uhlekani siyakuchapa. Usek. Khona into eyodwa ekhohlayo obhuti. Ike wena nje ngikhohlwayo utshele mina engingazi. Ukuthi ithorithori yakabani. Sokwazi ukukhuluma ngamathorithori wena. Ha. Leyo thorithori ngizoyiprova la kulenja le. Lenja le. Shit. Efsek phela. Usomhlaphaza ubuchopho khona manje mina. Angithi phela bewukhumbule ukuthi nje ubusele thina. Kodwa naye lo kumele ngimzwise ubuhlungu njengoba nabulala umfowethu. Nizenjani mina bafana lo. Wena utshela ukuthi usile wena. eh? Lalela la wena. Uzofa namhlanje. Wayiduduza nje. Wathi ngikukhombise mfana ukuthi ubani ozofa namhlanje. Hey wena, hey wena, hey wena. Leyo nto wena ndoda, ye wena, ye wena ingane le, ye wena fuck man, take man wena. Webani. Umula leyo nto wena. Fuck man wena. Kumula leyo shit. Hawu. Kotoyi. Pasa by leyo nto wena. Damn it. Ha. Ufana. Didelani ingane phela. Kho ngane nizoyithola la. Wena ungazongidakelwa wena. Shit. Damn it. Tubusifunele lokho isibongo wena. Wena, wena. Shaya wena. Shaya wena ukudakelwa ni. Eh, ngazokudakelwa ni. Ngazokudakelwa. Shit, angiphenywa mina. Sabela wayi-one. Wasithuza ungithola esithombeni. Hehe, siyakhala manje. Yes! Ubani lo? Cabanga ukuthi nini? Qala umsindo wena manje. Selisaka Hayi kusekho wena manje. Sekho wena manje. Hayi kwakumnandi nimbulale. Ya, ngicathi niwinile. Yeah wena, fusak wena. Khulumani. Abafana yonke ipleni yenu ngeke iphumelele. Senidala izinto eziwrong ngeke iphumelele. Kusho mina ke manje. Uyafuna ikhombisa ubani slim? Baby, sweetheart, sukuma sami. Baby. Washa! Yabonzo baba shwebi, nazodawa ni. Umkami lo bafana. Wena. Qabula lengane. Uyenza kanjani? Qabula la wena, ethi qabula ingane wena. Qabula la. Kade ngilindile mina. Akhona. Yenza kanjani? Akhona wena, fusek. Uyenza kanjani lento le? Sami baby, sibuyele endaweni. Akhona boy. Kodwa wena ngasho wena. Hayi Ngasho baba. ukuthi akusiniki, man. Hey, mama amazing man. Stuck now man. Hayi wena nyenyisa wena. Wena man. Ya wena man, ya wena. Ana man. Yeah. Yeah. Isakusukuqe man shit. Guqe phansi nina zinja. Zozo. Zozo. Fusek wena, shit. Ayikho into eniyaziyo. Ayikho. Hey, hey, fusek wena. Esek wena. Hey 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 hey. Sek. Kwenzani wena? Umsindo nasho. Woo! Boy. Malume. Ya. Wena into emele uyenze. Uyabuka ngabe uzizwa ngidikela ibhamu lapha ngempela ndaba. Mina ndikuchame mina ngibe ngigodla ngosanitizer sobe siphethe u-Akhona. U-Akhona uye lo muntu engimsolayo manje usiyamakazi manje usanitizer daka uthando. Yazi mezi le ntombi kasanitizer mfowethu izoba inkinga mfowethu. Izoba inkinga. Ngiyasola boy. Fakela amehlo. Shuthi kanje nake le ndaba naye imephu nje ngizishaya ngamehlo. The time mina nosanitizer sigudla kanje soku-three wena uzogudla ngaleya angibheke kanje. Mina ngithanda wena ugudla ngaleya ngaphezulu entabeni encane. Uyafika laphana in-silent place laphana futhi impela ndaba ugubhela lana ibhamu waseshiyana ngomlomo phela ugubhela wena ngifuna uphathe two. Yabo ngoba ngishilo nje ngiphatha two yamaganzi. Umshiyele kimi-ke uSantaza. USantaza mina ngizogudla naye laphana ngibe ngiphethe u-Akhona. Soma ngalapho wena ogqibe ngakhona ibhamu. Okay. Manje mfowethu uneshiyo kangakanani ukuthi mina la ngizobe ngigqibe khona ibhamu. La bantu uma sebema khona-ke. Boy la. Yabona the time wena lapho uzoyigqiba ngakhona. Ikanjani lento le? Mina uSabelo ngizomtshela ukuthi soqhamuka eNorth, yena ngizomtshela ukuthi aqhamuke eSouth. Ngithamuke sekunjalo, yena uzomela ngale, thina simele ngale ngoba soke sigodle kanje. Hhayi yakhuluma-ke manje. Wena Yakhuluma manje. kick them all. Kill them all. Sakhona man. Siyakhuluma wena. Siyakhuluma wena. Sabelo. Pa, dosi. Sinyezeza. Yeza mama. Hayi uyakududuza. Uyimele le Yaphinda. Uyimele. In and out. Sek. Ah, Hey bafana. baba. Sindo. Check wena. Sindo baba. Check wena. Sindo Se baba. wena, wena, wena. Uzosidakelwa wena. Eh wena wathini ingane? Ekuseni uzomlanda eseyincucu lo. Hey. Yami. Yazozo. Kumnandi manje. Sibhena amasende wena nje. Hlangana. Sibone ukuthi kwenzakalani. Wena usindela ukuthi wena iji. Umbuze kuvele. Sakhona man. Tshela ukuthi Ngicabanga phoxa kuthiwa ngithusa. Ngizokuprovela. Ngingasho ukuthi isiqalo Sezinkinga. Boy. Hayi man, ungafuni mfethu ukuxatshaniswa intombazane. Yazi. Yeah, Ungafuni manje. ukuxatshaniswa intombazane isuka kude. Njengamanje vele akusasizi ukuthi sigxile ey'ntweni esezidlule kuzo yabo. Ya boy. Njengamanje sekumele sihlale phezu kweplan. Nali udaba nje. Yeah. Yeah. Wozani. Shuthi kanjani? Yeah. Everything is sorted, angithola. So njengamanje angeke sibhayiziseke. Lutho nje yami, who is mina kanti? Eh. Shuthi manje mina izinto engizodinga kuwe boss ukuthi sengithokhile noqhawe nje. Ya, uphi yena njengamanje qhawe? Akho lokuncane asokushaya ngama-touch up angithola. Okay, njengamanje futhi thina komele vele ihlome ihlasele. Before ihlome ihlaselo nje khona izinto engifuna uzazi. Kunomgomo nemibandela. Point mfethu mezi. Okay nje ya. Laphana boss uqhamuka eSouth. Thina somela lapho kuzobe kutshele khona ibhamu. Oh ya manje uma usho ngibhamu mhlampe iplan yokuthi lezo ibhamu lezo ingashokeka nini? Ngisakuchazela okuningi. Mina into engiyifuna kuwe njengamanje bengicela nje wenzele mina ukuthi ungamtsheli lutho u-Akhona. Njengamanje ngicabanga ukuthi wakhona vele akasadingeki lezi zinto abekanje. Kodwa-ke okunye okuzokuba inkinga lo muntu lo masiqala siphuma ufuna ukuhamba nathi obvious vele ngeke asale. Athi lapho nalokuthi ngihamba nathi manje. Imisi. Cabanga ukuthi lo muntu lo uyazi indlela angithanda ngayo obvious yonke into eyenzeka kimi uhlezi ekhona. Shuthi uma kunjalo komele kube khona noshintsho oluncane engilenzayo. Njengamanje. Vele kucaca ukuthi leli kasi leli kahle kahle liphethe ubani. Lapho. Shuthi uma kunjalo nje yami. Kuyomele sikhulume isiqalo language. Qalo language boy. Yabona njengamanje akusasizi ukuthi sikhulume kakhulu njengamanje sekumele ukuthi sivele sihlome ihlaselo late. Ngiyamuka uzoqhamuka ngemumva kwabo. Into engiyidingayo kuwe uma subona sekuyisikhathi. Ingwana lishalela ingwana lemva kwengwana lengwana ngwana. Mingwana ngwana. Ngwana ngwana. Ingwana ngwana. Ngwane ngwane ngishayele ngwane ngwaneni. Ingwana ngwana. Ngwane ngwane. Fuseke nina mashayina nina manje. Ngwane! Ingwane! Yebo bafana. Yes, sitsha. Hayibo. Ya, sitsha. Phansi, phansi, phansi. Amawalolo! Nalithi izoba njani? Nalithi izoba njani? Sekho, Seko hawe. Cabanga. Yebo. Hawe. Messi. Taphaza ikhanda lenja le mina manje. Sanitizer. Qawe lamaqhawe bayihero. Bazodawa le bangithwele zopami. Ngwana. Sanitizer. bro. Amawalolo! Yeah, sanitizer. Messi. Uzosala kanjani empini? Enesintsha nini? Enesintsha nini? Enesintsha nini? Ungafuna bani uqhubeka sonke? Uqhubeka sonke ngemhlaphazi. Uqhubeka sonke ngemhlaphazi. Usonke ngemhlaphazi nje. Usonke. Usondele, yewe. Lapha isibhamu. Wasami, mhlaphazi, mhlaphazi, mhlaphazi. Wasami, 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 yes. Beka phayi leso sibhamu wena. Phayi leso sibhamu. Beka phayi leso sibhamu wena. Beka phayi leso sibhamu wena. Beka phayi. Sibhamu, beka. Beka phayi leso sibhamu. Beka phayi leso sibhamu. Beka leyo nto. Beka bo. Beka. Right! Fuck man! Left! Right! Left! Left! Sukuma man! Sukuma! Sukuma! Wena! Wena! Velile amahlathi! Velile amahlathi! Take! Take man! Take! Take! Take man! Take! Take man! Buddha. Mntana, bapha isibhamu. Bapha isibhamu. Bapha isibhamu. Zozo. Bambezela ndoda. Yo, utophelela. Utophelela. Fuck! Hey! Jack! Sukuma! Ah! Jump! Ya wena. Ya wena. Ya. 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 Ah! Ah! Ngaphilile ma. Bekezela. Manje. Sofika manje isibhedlela. Nina. Ha! Aphikeleli mama. Bayasibhebe nonjinjo. Uthek la inqasakho uthek. Bobabili lona jwayela ni. Stephen! Ha! Hey wena! Ya wena! Hlanganiswa yini nosabelo wena? Hlanganiswa yini nosabelo? Eh! Eh! Eh wena! Tak! Tak wena! Tak! Ha! Tak tak no, futhi! Nonke futhi wena akhona wena. Ngikuthanda inhliziyo yami yonke. Yeah. Yeah. Ngenzile impatha wena. Yeah. Yeah. Ngikuthanda mama. Ngiphoxile. Tek. Uyini osabela wena? Uyini osabela wena? Uyini osabela? Uyini ubhuti wakho? Wena uyinyoka wena yezwa. Ngikuthanda mama. Ngikuthanda mama. Ngikuthanda ngiphoxile. Ngiphoxile nondindo. Tek. Ngikuthanda mama. Ngikuthanda. Ah! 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 Ya, khuluma, khuluma, khuluma. Eh, uyisini, uyangibona, uyangibona Thani, uyangibona isibeke ngiphendule sona wena nje. Eh, eh, uphi usabelo njengamanje? Wena, yabuya kuwena nondindo iphelile, yezwani, yezwani, wena, uyabona isibeke ongakhe sona. Eh, sambeni futhi. Thinta ubani wena? Qhawe lo. Uyini wena?